Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwe channel ehamba phambili Mkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke lapha na wengane zawethu. Sila esikuthwela khona ke abaculi abazokhipha ke lapha na wengane zawethu. Iqembu elizokhipha ke iqembu elisha ke lapha na wengane zawethu, ama NSG, okuyiqembu ke elihlanganiswe ke uNdoni, uSaliwa noGqizile ke lapha na wengane zawethu. Amagagu ke lawa eswaziyo ke lapha na wengane zakwethu. Isihloko ke sale EP sithi emakhaya basilindile. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe yini ke oyilindele ke lapha na wengane zakwethu. Ake sidibane lapha kwi comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe ulindeleni kuleli qembu ke elisha ke lihlanganiswa uGqizile ke noNdoni ke noSaliwa ke lapha na wengane zakwethu. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile kwenza subscribe, kwenza nebell ukuze uzohlezi uthola njalo ama notification masiposta ivideo entsha si channel sabo.